Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with CIRA. Visit www.cira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to my fans TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 4, Orbit College 1. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. I'm Nandi Jayam. Nandi mngana Sikalele phansi. Angayiqala phansi. Ipetrol iyehla kusasa. Uthengenye. Ipetrol iyehla kusasa. Uthengenye noma ile engiyazi. Oyithashe Sithibo. Futhi. Oyithashe. Enye le noma ile engiyazi. Uyayizwa le nto le. Ipeslip kaThanta Mkhwanazi le baba. Phaka. Ipeslip kaMkhwanazi. Eyakahola uMkhwanazi mos. Yeah, I came after to be right, yes. Yeah. Yazi ngithi ngiyabhema khaya uyayibona le. Awuyiboni. Malathi! Awuyiboni. Ngizobethe Africa. Uyayibona mkhaya? Hayi lutho ngabathe ngabize. Oh. Malathi! Ayikho. Ngizobethe Africa bazongena ngeback door mara ngimangela idraw abekho mangathi ngiyababheka lapha. Abangena? Next. Next mfethu. Bathi bazongena ngeback door ukuthi ngizobabona emva kwami ngibabuni. So ngiyamangala ukuthi next mfethu. Noma ngazama mhlambe bengange-report esikole maybe mhlambe bazobathatha barobha abatwana besikole. Yeah. Abayoza umdawu. Bomdawu mfethu. Udaka besibuka Saturday. Igame le nto besibuka. Udaka na. Ngazihamba ngobhekela igame yeKaizer Chiefs ngayiphinda futhi ngashaya urepeat. During iSundowns the Pirates. Mfethu le game beyibhora le yani. Bekudaka. Ukubona umfazi ongahlalwa imakeup ungathi ugcobisa ipeanut butter le yakhe. Mfethu beyibhora le yakhe le yana. Abadansini. Udansini uwa ngobuso phansi. Yeah. Bamdribule uwa ngobuso. Kanjani uyiplay uyi-midfield? Kanjani? Spy 2. Yeah. After Munyawa. Yeah. La game bayibhora mfethu. Yeah. But lamhlanje mfethu igame yethu sikhulume ngale game enhle edidlala lamhlanje. Sure. Kaizer Chiefs bafethu upelepele. Chilies. Uyabona ma uIndia ma uyetoilet uphathi jack. What? Ngithi sikuthi Chilies ebaba kakhulu. Ile Kaizer Chiefs esibhekele lamhlanje. Chiefs bafethu yababa. Yeah. Iligi namanje ngisasho ukuthi bazoyithatha. Yeah. Futhi lokho angidoubt. Yeah. Sundowns ithe iChiefs mayithatha ileague bazoyinika kodwa mayithathwa iPirate bazoyithatha. Yeah. Yeah. So namanje kuyabonakala. Ubonile baba bambile Saturday bathe bayowina kwiSundowns. Kwenzakaleni? Draw. Next. Yeah. Idraw kubo mabedlala eSundowns. Ngithi bahlala bethi bayawina bayashaya bona. Next. Yeah. Amabhakabhaka. Angithi bahlala besikhuluma kabi lapha eOrlando. Yeah, so but igame lamhlanje mfethu umthethwa Nongomashi. Yeah. Nongomashi lamshit. Mawuthi ubheka uOliver Mtukudzi, yamazi uOliver Mtukudzi. Hayi angimazi. uSilva mfethu. uSilva. Oliver Mtukudzi yabona mfethu. Mfethu lamtshita noma ufaka 2 minutes nge1 minute uyakora. Mahopha noma mfaka 90 minutes akakho. Yakutshela evidence. Mfethu ngiyakutshela iChiefs bafethu yashiza. Mahopha etegagori. Mahopha una 5 season. PSL. Unamagoli awu7. Una 5 season PSL. Unamagoli awu7. Mbalele phela. Uthi ngalo na 30 minutes una 4 goals uSilva na 30 minutes una 30 minutes mara una 4 goals akaba no evidence Mahopha next una 30 minutes la muntu edlala bamfaka ama 2 minutes 3 minutes 4 minutes but uyakora hey uyakora manje mina ngiyamanga lo because lo muntu bathi ibhola akakhona ukutrapper utrapper le netini
umuntu right bosileyo otrapele netini bathi akakhona ukutrapha ngithi bathi ibhola mali bempasa uyawa Abokhanya. basho kanjalo mfethu alo suke edako yitilo leyona ngisafuna ukukhuluma idako indayelo ungaphuza itiye ne-fish oil uzophila kahle la ekhanda Yeah, man, Rotman uyasho. hayi indaba yabajunior high mfethu ngeke ngingene basimoshela i-Kaizer Chiefs le team sayithanda bafethu Yeah. ngithi abona ipetrol yehla ngendaba yani ye-Kaizer Chiefs petrol yehla mfethu Star. noma kanjani ngoba i-Chiefs iwinile Yeah. so bafethu Chiefs e-Africa sibuya nayo icup yethu iligi vele yethu bafethu thina masiyodlala sihamba nge-helicopter sihambe nge-train Yeah. i-pirate igibela i-train mayodlala Ikibeli iprasa. yes shaya itikiti kanjani Le yellow. mfethu le yellow straight Le star. mfethu i-4 bayigcineni ukushaya i-4 abantu Hayi ndoda hayi. i-4 basayazi i-4 ayisekho ngiyazi nawe ibhakaniya ngiyazi manje kanje inhliziyo iyaphelile ngiyazi inhliziyo iyabila ngaphakathi uthi umuntu akakhohlwa kangiyeki man of the match wami mfethu umduduzi Stibo Saturday mfethu ngizoba ngenza event yami lapha eMidlands so bakujinywa bazokala banama high blood abahlale beminya bazokala bezohleka high blood and then khona enye indoda engiphathisile yakwaNongoma uthe uxulu wakwaNongoma uthe nje uyacela kuma friends wethu ukuthi ngimbize wakwaNongoma uxulu bafethu bahlala besibhekela abantu ngasho nami ukuthi kanti sengifamous Yeah. Siyabonga kuma friends wethu bahlale kanjalo hlale sibambile Uyoshayisa abantu ama squad nawe. noma kanjani akwazi ukushaya squad Hayi mina ngikhona. akwazi awehle ngibo Hayi. akwazi ukushaya squad Njengara man ubani liya epakini. king of squad Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?